Asikubingelele mbukana KZN TV sikwamukela ohlelweni lesiba namhlanje okuyisonto lePassover abanye bathi iPhasika. Mina ke ngazi ukuthi ama-Easter sizozwa ke kumfundisi ukuthi yena uzobe ethi lolu suku luyini. Sikhuluma ukuthi lihlatshiwe iPhasika lethu usuku olukhulu la suke sikhuluma khona indaba yokuthi uJesu sifelile ukuthi namhlanje uvukile. Asithembeke ukuthi abe bese inkonzweni bakhonze kahle ababuyele emuva bazobuyela kahle emuva. Kodwa okukhulu kakhulu namhlanje ukuthi wena ongakwazanga ukuya enkonzweni sikwazi ukuthi sikulethele ukuthi iPhasika liyini nokuthi kusuke kuwani lo mgubho omkhulu kangaka. Igama lami ke mina nguNokuthula isibongo ngwakamabika. Wena ke 1035789889 noma uthi Nokuthula @1kzrntv.co.za. Mfundisi siyabingelela sesinokuthula. Kwayintokozo ukuthi siphinde sibe nawe namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu. Mina ngithi ama-Easter. Abanye bathi ama-Easter, abanye bathi iPhasika. Yini kahle kahle lo mgubho omkhulu kangaka? Okay, umkhosi wePhasika umkhosi la sikhumbula khona uNkulunkulu ekhipha abantwana baIsrael eGibhithe. Ngicela ukuchaza iPhasika. Bese ngichaza iEaster ukuthi kuyini. Siyakhumbula ukuthi masifunda siyathola iPhasika kwincwadi kaExodus la abantwana baNkulunkulu bekhishwe eGibhithe. So iPhasika ilapha elaqala khona ke ukuthi uNkulunkulu wayikhipha abantwana baIsrael eGibhithe ebheleni kaFaro ebasezweni lesethembiso because base bephile kakhulu ngaphansi kwencindezi. Wasethi uNkulunkulu, these people have cried for too long, it is time for now ukuthi ngiba restore beyendaweni yabo efaneleyo. So that is where the Passover came from. Ingakho kuthiwa uma bezo celebrate lo mgubho wePhasika kuthiwa kumele kube newundlu. Bayalichaza uExodus number 12 kuthiwa wonke umndeni mawube newundlu. Number 2 leli wundlu kube elesilisa. Number 3 leli wundlu lizohlala for 14 days before lihlatshwe. Okay. Why kumele lihlale imsuku engaka? 14 days kuhlalela ukuthi leli wundlu kumele libe examined. Lihlolisiswe. Libonakala ukuthi ngempela liyilo iwundlu that can save umuntu. Right. Bese kuthiwa leli wundlu mase hlale 14 days liyahlatshwa ngosuku lesi14. Okulandelayo kumele libe roasted. Lifakwe emlilweni leli wundlu liphumele umlilo. Why lama symbol la uNkulunkulu wachaza? Number 1, uJesu si understand ukuthi akekho umuntu owadlula emlilweni njengaye. Now uJesu now uma kukhulunywa ngePhasika usethi uNkulunkulu uma ke semlenzile leli wundlu leli niyobe semthatha igazi, the blood. Ukhuluma nemndeni yakwaIsrael. Thathani igazi le wundlu of a lamb. Kumele kube isilwane number 1 esingenacala. Esi harmless. That can redeem laba bantu. Khumbula ukuthi uNkulunkulu esezobakhipha basebezamile ikhathe eminingi. Uhlaba inkomo, uhlaba imbuzi, bethatha igazi leimbuzi neinkomo belenze libe umhlatshelo. Kodwa ke lithi iBhayibheli nanoma babeyihlaba inkomo kodwa lelo gazi leinkomo lalinganawo amandla okususa izona. Kodwa lalimboza. Beqhubeke bebe nazo. Kodwa limboza. So wathi uNkulunkulu akwanele ukuthi behlaba imbuzi, behlaba inkomo. Ngoba leli gazi leinkomo linawo amandla okukhulula umuntu. Usethi ke uNkulunkulu mayibayala uthi okay, ngizothatha leli gazi nilipende endongweni on your doorpost. Uyachaza kahle on your doorpost. Because mina ngizothumela ingelosi yami ngidlule eGibhithe. I will pass through. Ilapho ngena khona leli gama elithi Passover. Usethi ngizodlula ngibhubhisa ini iGibhithe. Usethi kodwa mange ngabona igazi I will pass over you. So that blood was talking about the blood of a lamb that must be slain. Wakhunya ngegazi lewundlu elizohlatshwa. So siyambona uJesu uyavela from the beginning. Ukuthi nangu umuntu ozoba yiwundlu olumhlatshelo. Uzoba blameless. Lo muntu loyo uyena ozokwazi ukuthabatha isono sabantu. Mhlamba ke ngibuyele emumva kwincwadi kaGenesis. Simbona uJesu number 1 eba yiwundlu kuAbraham. Omunye umuntu uzothi uthini baba? Uzothi uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. Abraham
hamba uye entabeni wenza umhlatshelo ngendodana yakho. Yeah. Ngicela ukubuza nje, ngisho ngane izingane eziwu4. Ubani umuntu ongavuma ukubulala ingane yakhe yodwa? Akekho. uAbraham wathi Nkosi, vele lo muntu ngimnikwe kuwe. Ngizombuyisela kuwe. uNkulunkulu wabuka the heart uAbraham naye. Uma ehamba noAbraham noIsaac. uNkulunkulu uyakhala uAbraham ngaphakathi uthi ungaze ngayibulala ingane yami. Uthi uNkulunkulu, Abraham, sengikubonile ukukholwa kwakho nakho kimi. Uthi ungabusayibulala ingane yakho. Phakamisa amehlo ubuka phezulu entabeni. Uma ebheka entabeni ubona kunenqama bese ram iboshiwe ngeimpondo. Uthi uNkulunkulu, because of your obedience sengithumele the ram ezoba umhlatshelo instead of your place. Eish. Sabona uJesu vele yiwundlu ngomuntu oyedwa. Ngomuntu oyedwa waba yiwundlu. Kwasindiswa bani uIsaac through the blood of Jesus. Right. Wasethi uNkulunkulu, okay now, anganele ngokuthi ngisindise umuntu oyedwa. Angithatha insindiso yami ye-Passover ngilethe kwi-family. uNkulunkulu wasethi tshela yonke imindeni yaIsrael ukuthi benze lento because mina what I'm worried about ngifuna the blood. uNkulunkulu unendaba negazi. Masikhuluma nge-Passover lonke, we are not celebrating a Passover without the blood of Jesus, without his death. Ilapho ku-Easter ongena khona. All right. Ilapho Easter ongena khona. Easter becomes an event. But i-Passover, it was an encounter. Sure. Kwakunqwamana okwenzeka. Okay, but Easter was an event. Right now, Easter is an event. Why ngithi Easter is an event? Because Easter is where we remember the death. No, the crucifixion, ukubethelwa, ukufa, ukuvuka, nokukhuphuka kwakhe ayohlala noNkulunkulu. That is what we call Easter. Ukukhumbula nokuhlanganela naye ekudleni isinkwa somzimba wakhe siphuze newayini lakhe. That is how singena khona thina. We family kaNkulunkulu. Through the table. All right. Lokudla. So masithi we are celebrating Easters. We are celebrating into Jesu ayenza emzela thina. But it passed over. It was all about the blood. Nakho-ke la esengifuna ukuthi singene khona mfundisi. Okay. Angifuna ukuthi controversy. Kunokushayisana lacking of a better word. All right. Kunongaboni ngasolinye kumaKristu. Okay. Ngendaba ye-Easter ne-Passover. All right. Ukuthi lona liphi igama elifanele ngabe siyalisebenzisa. Bathi i-Easter yithixo. That's right. iPhasika ilona ke kufanele siligubhe. That's right. Okay. Ake sibuke ngokombhalo. Siyeka abantu ukuthi bathini. Abantu bohlezi benama theories ahlukene. Right. But ake sibuke ukuthi umbhalo uthini. Umbhalo emphasizer njalo nje mawuvela umbhalo kuvela ukuthi there is Christ is our Passover lamb. Paul in the book of 1 Corinthians chapter 5 verse number 7 uthi there is Christ our Passover lamb, the one who was crucified and sacrificed for us. Right. So uKristu uyakuveza ukuthi umuntu oyiphasika lethu uKristu. Right. Ngamanye amagama ngizama ukuthi mthi sinokuthula alikho iphasika ngaphandle kwaKristu. Right. Make sakhipha uJesu Kristu ayikho into ekuthiwa iphasika. Because makuthiwa it's a Passover kusho ukuthi sadlula sasizokhishwa ekuguleni, sasizokhishwa esonweni, sasizokhishwa ekufeni, sasizokhishwa kububi. So i-Passover tells us ukuthi we were delivered, sakhululwa. Now awukwazi ukukhohlwa yinto uNkulunkulu akwenzele yona enhle kangaka. You have to celebrate that thing, Passover. Yingakho noNkulunkulu mayikhuluma nabo uthi mangibona igazi endlini zenu ngiyodlula. Mhlawumbe ke ngiye la ejuleni. uNkulunkulu esekhulume nemndeni about igazi labo ukuthi kumele libe semnyango. Usethi ngizothumela ingelosi yokufa idlule. But when I see the blood, I will pass over. uNkulunkulu wa redeem umndeni through the blood. Remember, leli gazi likhomba
the blood of the lamb. Ngoba leli alinawo amandla okuthethelela ini izono. Uma siya ku Leviticus chapter 15, uNkulunkulu manje uveza uKristu as the lamb now ezokhulula uIsrael, a nation. Mfundisi ngivumele ngiyitola. Amen. Bola nKZN TV sikhuluma naye umfundisi uMagwaza namhlanje seyitolo siyabuya. Sikwamukela Mbola nKZN TV sabukela uhlelo lenqikithi. Sikhuluma indaba yePhasika njengoba kuyizinsuku zePhasika abanye bephumile beyokhonza. Abanye ke abayangandawo kuyibona sithi ke namhlanje soke sihlale nabo ke sikhulume ngayo indaba yePhasika ukuthi lisho ukuthini ke kithi prophet iPhasika kumuntu nje ophilayo. iPhasika lisho ukuthini? Okay, kumuntu ophilayo lisho ukuthi number 1 izono zakho zathethelelwa zonke. Webe uyakholwa weba ukholwa. Lithini iBhayibheli? Ngicela ukukuvezela abantu abangakholwa mhlawumbe kunomuntu ohleli obusy mhlawumbe ubona abantu bagcwele inkonzweni aka understand ukuthi why ugijinelwana emasontweni kangaka because uma ubheka kahle ngisho nomuntu owile uya enkonzweni kulesizini. Nomuntu okhulelwe uya enkonzweni kulesikhathi. Nomuntu owenza amaphutha akekho ufuna ukusala ngaphandle. Akekho ufuna ukusala ngaphandle. You know why? Because they understand ukuthi uJesu wenzani. We understand ukuthi igazi lakhe lelelawa eGolgotha number 1 lithi iBhayibheli kwadabuka isihenqo sethempeli kabili. Lithi iBhayibheli umuntu waba nelungelo lokuthi ayikhulumele noNkulunkulu ubuso nobuso. Asisadinge emfundiso sohamba silethe icelo kuye. Sesiyakwazi ukukhuleka emontweni, siyakwazi ukukhuleka endlini, siyakwazi ukukhuleka emsebenzini, siyakwazi ukukhuleka silele. Asidinge empriest ozosiyela uNkulunkulu. Ngokufa kwakhe umuntu akwazi ukuyibeka indaba yakhe yedwa. Sure. So ukufa kwaJesu kwenza ukuthi umuntu ahlangane nomdali wakhe. That is why now ithemba lethu alisekho kubafundisi. Ithemba lethu alisekho kubapriest. Yebo uNkulunkulu babekile but abayona impendulo yethu. Impendulo ikuKristu. Yazi ukhuluma indaba ebalekile and ungiyisa la ngingafuni kuya khona prophet. Asiye khona. Yazi ukuthi ukhuluma indaba yabapriest ukuthi njengamanje sisadinga abapriest. No. And ngiyakhumbula enhliziyo yami kuyakhuluma futhi ukuthi ngalesi yasikhathi umpriest wayezeboshwe ngentambo ukuze ehambe yosikhulumela. Angithi phela kwakuyilento yokuthi umpriest naye wayewumuntu. Wayewumuntu efana nabo laba abantu. But kwasho ukuthi uNkulunkulu wayebakhethile ukuthi babe amehlo. Babe amehlo wokubheka laba bantu. Lithi iBhayibheli on the day of atonement ngosuku lomhlatshelo. Babenza imhlatshelo abantu behambisa ama sacrifice kumpriest. Bahambisa kumuntu ongekho complete. Lithi iBhayibheli babemthatha umpriest bemfaka iketanga. Engene in the presence of God in the holy of holies. Lithi mabebona engabuyi babemdonsa ngeketanga. Okusho ukuthi yonke imhlatshelo yabo angene nabo ayiphendulekanga. Sure. Yingakho umpriest uNkulunkulu wabona ukuthi kudlalwa ngemhlatshelo yabantu. Sure. Wathi kudingeka igazi elingaphezulu kwaleli ngoba kwayena umpriest akayena impendulo. Akekho umuntu wabonakala impendulo ukusindisa umuntu. Yingakho from that time uNkulunkulu waqala waba ne relationship nomuntu through prayer. Kodwa mfundisi uyaphhi lana ukuthi uma abantu noNkulunkulu engamthembanga umpriest ngalesi yasikhathi thina sesithemba befundisi size sibavumele begibele kithi ngeenyawo. Uma sekonakele bese sithi siyamshiya uNkulunkulu. uNkulunkulu akemze lutho. Akemze lutho. Abantu need to understand something. Uma uNkulunkulu eqeda ngeorder yabapriest. Uma uNkulunkulu evala ngeorder yabapriest khumbula ukuthi before kube khona abapriest uNkulunkulu waletha ama judges abahluleli. People who will judge a matter. Why uNkulunkulu waletha ama judges? That is why no Jesu before afe kwakumele ukuthi abe judged. Omunye umuntu uzothini? Okay, prophet uthini? UJesu ugibela imbongolo uyongena eJerusalem. Lithi iBhayibheli mayigibela imbongolo waqonda kuPilato. Waqonda kuPilato waya na kuHerod. Why uJesu waya kulaba abantu abawu2? Because kwakumele kube nomuntu oyedwa kulaba abantu abazomkhomba bethi lo akanacala. Kwasho ukuthi uHerod akafuni ukuvuma.
noma ebonile. UPilato wam-examine wambuka lithi iBhayibheli bambuka for 14 days according to the word. Eish. Lithi ngosuku lesi-14 wathi uPilato hayi man. Ngegeza izandla. Lo muntu akanacala. Sengingambulala nje ukufeza umbhalo ngoba vele uyinkosi yamaJuda. Newundle kwakufanele lihlale 14 days. Newundle kwakumele lihlale 14 days. Ngaphambi kokuthi lihlatshwe. NoPilato wamvuma ngo-14 days. Wabethelwa kwamnyama. Uma kuba mnyama ezweni wasethi naw angakaqedi. Selibuyile igazi lami mina ngesogweni. Ngiyofuna incwadi yamacala. USathana ayibambile. Khumbula phela ukuthi uma uJesu akakwazi ukufa abuye ayobusa engasibuyiselanga endaweni yethu yegunya. Yeah. Le Adam awakuyo. Mhlambe nangumuntu ongafuni ukuya esontweni ake ngikhulume naye kunomuntu ongafuni ukuya esontweni because abazalwane bayamthuka uyona lona uyahlola uwile unengane awonanga mntaka baba. God loves you the way you are. Ukuthanda uNkulunkulu unengane zakhe ezo3. Ukuthanda uNkulunkulu whether wenza iphutha noma ulenzanga. God is a God of love and God purchased you through his blood. Why ngikhuluma lento? Ngikhuluma lento because uJesu uma esehambe yongena eJerusalem uPilato wathi angiliboni icala kulomuntu but seningambethela. Do you know what happened? After uJesu bembethela wayesogweni lithi iBhayibheli wanqoba yonke imibuso yobumnyama. He defeated all the principalities. Le ndawo aya kuyo uJesu iSheol ingakho ukuthi iBhayibheli kwabamnyama ezweni because wayesendaweni yobumnyama. Indawo ekuthiwa iSheol isihogo hell wangena kuthi isihogo. The whole Friday uyala ubusuku bonke uthi nje mina ngifuna incwadi yamacala le obabambele yona. Ithi iBhayibheli wayithatha uJesu wabethelwa nalo ncwadi esiphambanweni on that Friday. Uma ebethelwa on that Friday lithi iBhayibheli uJohane wasevele ebona uJesu. Lithi iBhayibheli uJohane wamemezela wathi nali kiwundlu. This is the lamb elithatha izono zomhlaba. Akasho ukuthi elithatha izono zomhlaba elithatha isono somhlaba. So uma uJesu wakwazi ukuthatha isono lesesawisa wonke umhlaba sikhona saAdam wasinqoba ngegazi, how much more isono sakho sokona? Sure. Bonke okona manje nozokona tomorrow uJesu sakukhokhela ngegazi lakhe. Angifuni ukubuya enyameni ngithi kodwa sisazoshelana sokweni ngoba usuhambe kakhulu. Angifuni ukuya enyameni. Mfundisi, kungani kufanele senze amazwi ayisikhombisa? Okay. Siwenza amazwi ayisikhombisa because I ministry. Ayinkomzo. Yeah. uJesu ashiya nayo. Wena muwabuka lamazwi ungabuka ngazi ukuthi amazwi nje ayiwasho. But wayesho ukuthi it's a ministry that everyone must follow. Mawukholwa nje kumele uyiphile le yanto esho uJesu. Awukwazi ukukholwa uthandaze kodwa ungaxoleli. Yeah. Because nawe waxolelwa. Baxolela. Base bagula babe necancer. Why begula bebe necancer benomoya engcwele abakwazi ukuxolela. Most people abane cancer, most people abane meningitis is because kunezinto abayibambile bangakwazi ukuyikhulula. So uJesu uthi nanoma sengihamba ke manje senginika iauthority kodwa manifuna ukuphila ebuNkulunkulwini philani le ministry mina ngiyiphilile kimi. Philani lento eniyibuka kimi. So uJesu wayishiya ministry ukuthi noma abantu bakhuba kanjani siyamnyathela emsebenzini, siyamnyathela emakhaya, sinyathelwa yihlobo but simele ukuxolela. Asitolo. Mbona KZN TV selina Prophet Magwaza namhlanje sikhuluma indaba yePhasika njengoba sikule iPhasika sithi lihlatshiwe elethi wondla seyitolo siyabuya. Asipina sikomela mbona KZN TV sihle na uProphet namhlanje but nje siyafisa ukuthi Prophet usithi halamusi ngamazwi ayisikhombisa ukuthi masuke sikhuluma ngamazwi ayisikhombisa sikhuluma ngani mhlambe nangumbukeli ukhona kule camera ukuthi mhlamba kumbheka umbukeli sibone ukuthi ikuphi la ungasithintela khona kumazwi ayisikhombisa. Amen. Ngiyabonga sisinokuthula. Okay, ngicela ukusiza nangumuntu osekhaya.
ongayile esontweni onga understand why ku celebratewa lolu suku olukhulu kangaka. uJesu siyakhumbula ukuthi ngolwesihlanu njengoba kulwesihlanu bambethela. But before bembethele lithi iBhayibheli kunamazwi ayisikhombisa wakhuluma. Ngicela ukukhuluma ngelokuqala. Uma uzokhumbula uJesu akabethelwa ngabantu angabazi. Wabethelwa abantu abaziyo. Ngoba njalo uSathane mayifuna ukuqeda ngawe uzokuletha abantu baziyo. Why uJesu kumele abethelwe abantu abaziyo? Because kuba buhlungu mawulinyazwe umuntu omaziyo. Kuba buhlungu kakhulu. Kuba buhlungu kakhulu. Kungcono uma ulinyazwe umuntu ongamazi. Uyashesha ukuphola. And uma umuntu omaziyo uzothi sekungaze kube uwe pho. Kodwa uzothi kodwa ngikuthembe kanga kuwe pho. So uJesu wayifuna ukuletha lento yokuxolela ngoba kunzima ukuxolela umuntu omaziyo. Kulula ukuxolela umuntu ongamazi. Mangafika nje sisinothula ngigqobe la town ngidlule ngithi sorry ekube nankinga. But mungathelwa umuntu wakini uthi awubunqondile. Awubengiqondile vele kusuke kangaka. Kade ngabona uzubone lento engekho. Ngiyakhumbula nangalo leyasuka kanginika ngikuthi. So uJesu wayifuna ukuexpressa lento ye-forgiveness ibe practical. Ukuthi ukuze ukwazi ukuxolela number 1 kumele ukwazi ukuxolela nanoma yini. That's number 1. Lithi iBhayibheli uma ekhuluma lamazwi number 1 wabaxolela izipikili zingena. Akabaxolelanga sebeqedile. Babe samshaya. Wathi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Can you imagine uxolela umuntu usebhlungwini? Can you imagine you are still feeling the pain? Awukakapholi. Kodwa usaqhubeka futhi. Kodwa manje sisinokuthula yena uJesu uyalikhipha lelive. Abalifakayo ulikhipha ngokuthi mina ngiyamxolela nina. Amalahla wasalekini. Ngoba mawuxolela umuntu usungenzeli wena, usungenzeli yena, wemzela wena. Ukuthi ube clean. Number 1 engqondweni. Kunabantu abangalala ebusuku. Bacabanga ukuthi ubani wathatha imali yami engaka. Hawu, imali yami yonke. Yebo, imali yami ingane zami engaka. Omunye wathatha imonto yami. Akasalali lo muntu, udla amaphilisi, depressed, going through doctors, akhuleke kanti nje uhlulwa igama elilodwa elithi dadewethu ngiyaxolela. Engaxolisanga. Baningi abantu abangakhuluphala emzimbeni mabengafunda ukuthi ngiyaxolela. Ngiyaxolisa, ngiyaxolela. Abanye abaguliswa amadimoni. Ake siwaphumuzeni bafowethu. Inhliziyo yakhe injani? Ake siphole ngokuxolela njengoba uJesu wasiya kuyinkonzo. Izwi loqala lolo. Asiqhubeke. Elesibili. uJesu mayibethelwa wabethelwa negebengu. Which was a shame. Sizokhumbula ukuthi makubethelwa in the olden days kwangaqali ngoJesu kwakuyivele kuyicustom ukuthi lento yesigwebo sentambo sikhona. So ukubulawa kwakuyinto enormal in those days. Uma uJesu ebethelwa ubethelwa negebengu ezimbili. Esodwa sithi uma wena uze uthi uyinkosi save yourself bese usindisa nathi. Lo muntu uyambona ukuthi akanendaba nensindiso, unendaba nokuphunyuka esiphambanweni. Ilento eyenzeka abantu mabe esontweni. Abaye esontweni kuyofuna insindiso, baye esontweni kuyofuna imonto, bayofuna imshado, bayofuna imali, but once umfundisi wathi repent, phenduka, shizo lo zakho, bayamshiya lo mfundisi bathi uyabanda. Bafuna lo ozothi receive your car. Ngaki imonto zakho. Uma usunqaka imonto then what? Lo muntu uzofa uzoyishiyaphi? Ngoba izodliwa abanye abantu. So the truth of the gospel is for you to know Jesus and to be saved. Uma le ndoda ikhuluma lamazwi ayifuni ukusindiswa, ifuna ukuphuma esiphambanweni. Bangaka abantu abathi basindisiwe bayakholwa kodwa bashintsha amasonto every now and then. Do you know why bashintsha amasonto? It is because they don't want to sit down and accept the truth. Bafuna i-message ezobabela indlebe zabo. Obheka umfundisi oshumela iqiniso akabe nabantu abaningi esontweni. But ubheke la kuneminingi khona. There's always a catch. Ulendoda yesibili yathi inkosi ngiyacela ngiyazi ukuthi ngiyisoni. Ngonile angimele nabe ngiyabethelwa. Nawe Nkosi yami uJesu wavele wamangala uthi hawu ngishaywe ngimubi kanje kunomuntu osangibona ukuthi ngiyinkosi. Wavele wathuka uJesu wathi hayibo
uba lo muntu engibethelwe naye ubona inkosi kimi ngimubi kangaka ngoba ubuNkulunkulu bakhe asibushintshe nanoma kuthiwa kwenzeka izinto ezimbi kithi kumele siqhubeke sibone uNkulunkulu bakhe. Akusho ukuthi ngoba nakho ususindisiwe konke kuzohamba kahle. No, akuzukuhamba kahle all the time. There are times la kuzoba right, there are times la kuzobheda khona. Wathi uJesu, hayi man, wena ufunani kimi? Wathi ngiyacela Nkosi ukuthi mawufika embusweni wakho ungikhumbule. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe paradise. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngepresence ngobukhona. Ngoba leli gama elithi remember, igama ali-2. Re means make me. Ngenze lo muntu uyambona ukuthi uke waba umuntu okholwayo kodwa wawa walimala. But usethi remember me, make me your member again. Ngoba ngisho ngathiwa you are at the point of death, mawuke wamvuma uJesu, ngisho kuthiwa uzofa, you are safe. Asambe mfundisi. Lesithathu. Elesithathu uJesu ukhuluma nabo mama. Abafundi bakhe bonke bahambile bamshile. Kodwa nje kunoMartha, oMaria babehlezi bemsupport abela. Wavela wabuka uma wakhe wathi mame, bheka indodana. Akubheka indodana. Ukhuluma ngayiphi indodana? Ukhuluma ngendodana ashade nayo eyibandla. All right. Ngiyahamba manje ngicela ungibukele ibandla. Ngizobuya ngobe lami. Akulone lakho kodwa ngiyakucela nje ukuthi ube amehlo ebandleni. Mame, cela unakekele ibandla. It is the responsibility of omama ukuthi ibandla libe neorder, ibandla lihleleke, ibandla lenze yonke into kaNkulunkulu. Make kwabheda omama esontweni, kubhede yonke into. Phelile lelo bandla. So uJesu wayizoletha iministry yomama ukuthi bomama rise up. Yinini enginika amandla in the church. Asambe. Elesine uJesu alikhuluma. Wasethi my father, Eloi, Eloi, lama sabathani, why have you forsaken me? My God, ungishiyela na. uJesu ukhuluma le pain, ubona uNkulunkulu, not ubaba wakhe. Khumbula addressa ngoNkulunkulu. Akasam-address ngobaba because naye uyasubmita kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthe mayembheka, wambone kwi-shame, wambone emubi, wambone senezono zethu. Esehlazweni. Wathi uNkulunkulu angikwazi nje. Wasethi uNkulunkulu wami ungishiyela na. Wavele wasubmit because uNkulunkulu wayengakwazi ukumbheka. Kwaconfirmeka amagama kaIsaiah umprofeti elithi iBhayibheli ayikho into enhle yayisibukeka kuye. Lithi iBhayibheli ububi bakhe bomhlaba babuphe kwakhe. Lithi iBhayibheli the moment ekhala ethi my father, why have you forsaken me? Wayifundisa ibandla ukuthi nanoma usushayeke kangakanani kodwa cry to your father who is God in heaven. Asambe. Ungakhali kubantu, ungahambe komakhelwane batshela inkinga zakho, bazodla ngawe itiye. Eish. Always mawunenkinga tshela uNkulunkulu your father. Asedolo. Wona KZN TV, hey, umuntu ubuyele enkonzweni. Sedolo sama na Prophet Magwaza namhlanje, siyabuya. Asipende sikwamela Molan KZN TV sabukela uhlelo lenqingithi sithi amazwi ayisikhombisa. Hlatshiwe lithi iPhasika. Mfundisi, asingabe sisayiyeka, asiqedele. Okay, ake sibale kanjena bangcwele. Izwi lesihlanu uJesu alikhulumayo, ulikhuluma usefuna ukuya esiphambanweni. Because uyabona ukuthi umsebenzi usuphelile. Lithi iBhayibheli kodwa wathi mayibabheka laba bantu abambethelayo wabona ukuthi no, angikwazi ukufa laba bantu bengayitholanga insindiso. Wathi uJesu I am thirsty, ngomile. Laba bantu bayitshela ukuthi womela amanzi. And lithi iBhayibheli bahamba babheka uvinika, into ebitter, into emuncu. Bamnika yona. Lithi iBhayibheli uJesu wawuthatha uvinika wawuphuza. Waqhubeka futhi wathi I am thirsty. Sure. Ngoba ukoma kwakhe wayengomela uvinika, wayengomela amanzi. Ngoba yena ungamanzi okuphila. Lithi iBhayibheli ophuze kimi akaphinda ome. Ophuze kimi akaphinda ome. So uJesu the time ethi womile wathi no, phuzani kimi. Ngizomnika mina amanzi okuphila, ngeke niphinde noma. Ngoba mina ngamanzi okuphila, ngiyisinkwa sokuphila. Manidle mina isinkwa sami, ngeke niphinde nife.
kwasho ukuthi ukukhuluma kubantu abakuyimission yokumbulala kanti abazi ukuthi abambulali but bafeza icebo laNkulunkulu. Bamnika uvinika waphuza uJesu kanti womele impilo zabo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ohleli lapha ekhaya. uJesu womela impilo yakho. It doesn't matter ukuthi ubhekene nesimo esinjani, it doesn't matter ukuthi udlule kusiphi isimo, but uJesu womele wena ukuthi uphuze amanzi kuye. Kade uhamba izangoma ukhokha imali. Lemsindiso le imahala ukhokha nje isenti. Uyavuma ngomlomo, ukholo ngenhliziyo bese uyasindiswa. That's simple. Asihlabi lutho. Kade siyicinga. No, umhlatshelo uphelele nje. Why kumele sidinga inkomo? Hamba odla imali yakho neingane zakho ucelebrate ngalo 12,000. Yeah, go celebrate with your family. uKristu ube yibundlu lethu. Yeah. Izwi lesithupha engifuna ukukhuluma ngalo abe ngilithanda leli. Lithi it is finished. Kuphelile. Kuphelele. It is finished. uJesu wayethi kuphelile ngokugula. Yeah. Kuphelile ngezifo, kuphelile ngokufa, kuphelile ngamadimoni, kuphelile ngenkinga. Sengiqedile akukho okusele. I have paid it all. Ngikhokhele konke. Akukho okushodayo. So uma manje under bondage because you don't know this knowledge ukuthi uJesu paid it all. That is why akumele uye kumfundisi uyokhipha imali because Jesus paid it all. Akumele ukuthi ukhokhe imali ukuze ukhulekelwe because Jesus paid it all. Bonke wakhokhela uJesu esiphambanweni. Wathi yabona ke manje sengingahamba because I'm done. It is finished. I've accomplished it all. Kwangathi uNkulunkulu wayijabule ezulwini ethi yes, finally nali igazi ebengilindile. Ngoba lithi iBhayibheli umjuluko wakhe waphenduka igazi. Why kumele kuphenduke umjuluko? Because uNkulunkulu ukhesta umuntu wathi niyosebenza kanzima nidle umjuluko wenu. So the time umjuluko kaJesu uphenduka igazi, that was breaking leso siqalekiso. That is why manje asidinga ukhokha imali ukuze sibreak iqalekiso because the curse was broken at the cross. Asikho isiqalekiso umuntu onaso manje. We are not carrying any curse, we are not carrying any shame because Christ paid it all. Vala mfundisi. Elesikhombisa uJesu akhuluma nalo. Base bembulalile bemfaka umqhele wameva bemzisa ubhlungu. Na indoda yive. Jesus wasn't dying. Lithi iBhayibheli wababuka bonke bonke senzamile. Anikwazi ukungibulala. Wasekhuluma nawo amagama wathi ngimshiya now with the church. Nanti into engifuna niphile ngayo. Izandleni zakho baba. Ngiyawubeka umoya wami. Wena ngabe wakho umoya ubeke kubani? Ngiyafisa ukuthi njengoba right now kunabantu othembele kubo. Abanye umoya wakho ubeke kuma bodyguard. Thembele naseyigubhini nasenyongeni. Uyazi ukuthi abanye bathembele igubhini, abanye bathembele kuma bodyguard. Kuyafa ama bodyguard. Kanti umoya wakho wabeke kuwo. Uma nje ungabeka umoya wakhe ezandleni zakhe, you are safe. That is the last word engifuna ukukhuluma nalo ukuthi ezandleni zakhe uJesu wabeka umoya wakhe. Lithi iBhayibheli maqede wathula. He died. Kwenzeka something engajwayelekile umuntu mayefa uyathula bese yafa but uJesu wagebisa ikhanda waseyathula which means it was accomplished. Akukho wasekusele okumela kwenza. Wasethi I'm leaving this last message with the church. Ningabeki umoya wenu niubeke kubantu. Bangaka abantu abaphosta kuma relationship ungibreak inhliziyo ingoba uthatha umoya wakho awunika indoda. Uzuyibulala. Yabo abanye bayayibulala indoda isimhethile ithatha isithembu manje. Yabo because uthathe your spirit wawunika umuntu. Once wathatha umoya wakho wawunika umuntu uzowuhlephula. Awenze isinkwe albani but uma unika uNkulunkulu uzophilisa. You will never die again. Yikho ukuthi ungawuniki ngisho umzali wakho umoya wakho. Unganiki umuntu. Unganiki ngisho ingane zakho. Unganiki umuntu. Especially laba abantu othandana nabo. Ngabaniki. Asivale mfundisi. Selihlatshiwe iphasi. Umkhosi wethu uhlatshiwe. Siyabonga kakhulu ngomhlatshelo owenziwa uJesu 2024 years ago. Kuze kube namhlanje uyasikhulumela. Ingane zethu ezizozalwa zizokhulunyelwa lo mhlatshelo. Akukho akumele sitatazele ukukho sikusabe. We are a church, we are victorious, we are more than conquerors. uJesu wasiphi ihluthulelo
ze-Hades zokufa nokuphila wathi yonke into oyikhuluma ngomlomo wakho iyoletha ukuphila ilethe ukufa yazi ukuthi namhlanje ngegazi laJesu wasondezwa wenziwa munye kanye naye you are one with him lithi iBhayibheli sihleli kanye naye in the heavenly places awusena kugula awusena kufa because uJesu wakuthenga konke lokho igazi lakhe Mfundisi Seyitolo Bona KZN TV what a blessing saze sabusise kuba nomfundisi namhlanje angithemba ukuthi nawe khona izinto ezifundayo nokuthi umoya wakho uyathinteka umfundisi ekhulume ngomoya ukuthi umoya wakho ungawuniki nombani umoya kubeke uNkulunkulu kuphela noma ngabuzwa ngathi usukhathele ungahambi uyoyithulula uyithulule komunye umuntu ukhona umuntu ongayithulula kuyena ozokwazi ukuthi aphathe umoya wakho kahle akulondoloze ngendlela efanele Seyitolo masibuya siyendumisweni Asiphinda sikwamukele mbolani KZN TV njengamanje sisekugcineni kohlelo lwethu la sithi lihlatshiwe iphasika lethu siyathemba ukuthi niphephile siyathemba ukuthi nikhonze kahle abebengakwazanga ukukhonza siyathemba ukuthi uNkulunkulu uthintile inhliziyo yakho ngomprofeti namhlanje kulezi zinto sifunde ngazo namhlanje prophet amazwi okugcina sami Sisinokuthula my last words uJesu mayiqala efika emhlabeni simbona into yokuqala yenza wavula ngomkhuleko into yokugcina avala ngayo wavala ngomkhuleko ngisho sehamba kubafundi bakhe bashiya nomkhuleko why eshiya umkhuleko ushiya umkhuleko because umkhuleko yona into exhumanisa umuntu noNkulunkulu mawuke wayeka ukukhuleka uyeka ukuhlangana noNkulunkulu kunezinto ozoyilahlekelwa because awusalizwe iphimbo laNkulunkulu no matter what kule season uJesu ayenzile ungakhohlwa ukuxhumana noNkulunkulu through prayer asibonge prophet God bless you siphi inombolo zocingo our numbers 067 031 3802 abafisa ukuzokhonza nekuphi siyakhonza eMandlamzini eKati esikoleni ehall ngaphakathi on Sunday go 12:00 Sibonga kakhulu prophet ungasiphindela inombolo zocingo our numbers 067 031 3802 asibonga kakhulu God bless you sisinokuthula Nkosi yami Thank you. Asibonga kakhulu kumprofet, sibonga kakhulu Crown KZN TV izinhlelo zethu zibe impumelelo. Bakithi angikwazi ngingambongi ueditor wami Mr Patrick. Asibonga kakhulu ndoda enkulu. Asithembe ukuthi nilithokozele kakhulu uhlelo lethu la namhlanje. Sithemba ukuthi kukhulu enikufundile. Asibonane ngokuzayo senthanda.